senze into yabantu abathandanayo baba. Abathandanayo. Ngihlaliseka kancane manje bengathi ngiyama nalala. Ngasho ngithi kwabantu ecethe izayibe kanjalo. Nomngane nami. Ngizothi wena wazi ukulala nomngane nami. Yabona isolution ba wena ulala nomngane nami. Wavuka nje wena wa request wangishiya. Yima. La ukhangela yonke indlu wena wawuphi? Awuphi? Sasikhona kodwa sasikwenye indlu. Kwenye. Kusho ukuthi le ibhanqa apha phakathi kwami nawe ndimi. What's good? What's happening? It's your boy Thomas Mabaso, aka I See the Sharpshooter, and I'm back again with another badass episode of Sikhipha Izimfihlo Zomjodo. Guys, if you see me on your screen, you're expecting ukuthi sohlanganisa abantu. Hi. Sibuye ngomunye ushuni. Okay, without wasting any time, without wasting any pleasure, I just saw some couple lapana. So I'm just gonna go to them and do my job. Except, buff, stop. Sanibona? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila namba. Ngicabanga ngingawazi ngiphi isikhathi seni kancane. So sizowenza interview nje bani ngibona ngihamba namakhamera. Interview nje encane about ama-couple. Sure, brother. No. It's nothing personally, nothing judgmentally. It's just nje interview encane ukuthi kanjani. But if icala ningihlalisa phansi ngizokuchazela kahle sengihleli phansi. Ngiyacela bandla. Okay, ngahlala phaya. Ngahlala. Hayi, asibafu. Shosho. Ngiyabonga. Bafethu, ngingaze ngeke kakhulu mhlambe ngifike ngokuphapha. Bengicela ukubuza mhlambe niyathandana yini? Ngingathi mhlambe kanti ngifica abangani. Siyathandana khona kakhulu. Niyathandana. Okay, I know. Before size sihlalo dabeni sicaba nje ngingichazela abantu ukuthi ubasi swabo uqhamukaphi, isibongo, khule kanjani. Igama lami uNeliswa ngakwaSithole. Ngiqhamuka kwaNongoma. Ngase ngazokhulela ngapha endaweni yaseMlazi kwaD. Njengamanje ngiyafunda ngenze electrical engineering. But igama lami nakhulumani uMayizoyiso Mathenjwa. Suka ngapha Eastern Cape eNtabankulu. Ngazofikela kwelicala, ngafikela eMlazi kwaD. Ngokuzozama ukuphanda umsebenzi. Hayi khona. Mhlambe nihlangane kanjani? Ukuhlangana kwethu ukhulumani sihlangane ngo-2023. Okay. June ufika kwami. Okay. Ngoba umntwana meselo nimbona xa ekhona ebhizinanga wesikolo. Manje sihlangana manje ne-approacha. Wagcina into yethu seyilunga khulumani. So like wekunika hard time noma nje wavela waqoma nje. Ayinika hard time khulumani kakhulu. Kuba nami ndingumuntu eninguwe esithembileyo. Kancenga nje ngomjito ubekezela uzama until uthole lento uyifunayo. Yabo. Umuntu omthandayo ukhulumani yakwazi umncenge. Umthanda. And then wena sisi ukuhlangana kwakho nobhuti kwakunjani nje first time ukushare? Ngasho ngithi angikholwanga ngoba unalento okukholela ekuthenini akwazi umuntu ethi uqala ukumbona nawe uqala ukumbona endaweni ungakomjwayeli useba nama feelings nawe ngenze mhlawumbe waye umuntu ozodlala ngayitshela lokho kodwa kwahamba kwanalento ngavuma ke ugcina kulunga kwaze kwafika lesikhathi ngoba namanje sisabambisene mhlambe kwi relationship yena ngingazi mhlambe naba nengqinamba whereby ukuthi umuntu azathola ngathi usebeyahlukana noma kuze kufike isituation enza ukuthi i-relationship kube ngathi iyadengantenga ayikho isituation yakabanja. Njengamanje ngasho ngithi ziyafika ikhathi zokuthi kube nzima kodwa siyahlala phansi sibonisane sixoxisane asithathe inqumo nje ukuthi mhlawumbe mawukhona onenkinga phakathi kwethu siyazibana sikhetha ukuzibana
size sibuye sihlale phansi sixoxisane sibonisane kudlule Oh, kodwa sibo labantu ababambelanayo izinto ama-grudge. sike saxoxa nje siyadlula entweni. Hayi, into enhle leyo. So nje bhuti njengoba usise esho manje, how was it like ekuthenini if uthando lweni lunje luluhle kulunjena, how was it to know ukuthi wena umuntu oqondile umuntu oyena yena, wakubona kanjani lokho? Endakubona uRhulumani lesixabane futhi yabo ukuxabana kwethu sintshana futhi nangamazwi kodwa bengumuntu ozithubayo kuye bangifuna uthando lwethu lulunge ngabikho kwehlukana phakathi kwethu njengoba enimthandayo kanjalo. URhulumani kanje. Hayi, ngezwakala bafethu, ngezwakala. Bafethu njengoba bengishilo ukuthi ngifike namakhamera kahle mina into engiyenzayo so Black Life TV. So ugama lohlelo izimfihlo zomjolo. Ngicabanga ukuthi izimfihlo zomjolo ngibona manje. URhulumani azikho. Namazambane phasha. Azikho siyamthemba kakhulu futhi namthemba. Ngiyamthemba naye. Namthemba. Ngiyamthemba ubhuti. Wena sisi uyayithemba ekuthini nanayi? Ngithi. Uyathemba. Nawe bhuti. Namthemba URhulumani. So mina izathu njengoba ngitshilo lana ngithi ngizosiza ama-relationship anemfihlo. Relationship enemfihlo ke bafethu ihamba la ifika khona iphela kabuhlungu. Rather imfihlo usheshe uyikhiphe kungaze kufikele kude. Ngoba mhla sesikude ila silimala khona kakhulu. Kanti imfihlo leyo nayo uyikhipha manje. Mhlambe in the next 10 years uzobe senashada leyo mfihlo ingasekho. Kanti if uzoyikhipha after eseyitholela yena umuntu. That's the even worst part. Umuntu eseyitholela yena. So wena bhuti nawe sisi ukuze singafiki leyo ngqinamba. If kukhona okusesifubeni mhlawumbe ofisa ukutshela ubhuti nawe bhuti ofisa ukutshela usisi, kepha ushawa ukuthi uzomtshela kanjani. Lezo into engisho. Ushawa ukuthi uzomtshela kanjani. Yisona ke isikhathi lesi esi-right. And futhi bear in mind akekho ozokujudge. Akekho ozokwehluleka. Wena la uthola i-platform yokuthi utshele upartner wakho into wena wawufisa ukumtshela kepha uyasaba. Ebese ke emva lokho sizobona ke after imfihlo seyiphumela ukuthi i-relationship siqhubeka kanjani nayo. Siqala phansi siyabuilda noma konke lokho esisibuildile sakubhidlisa. But mina my advice to both of you ukuthi whatever that you have in your chest, it's either you spit it out now or if you hold her izokubulala kancane kancane. Bulale nobudlelwane. So after mina my advice nje ukuthi asingayibhidlizi bethu into esisiyakhela ngayo. Siswama uthawuna lutho. Imali futhi indaba usukele uswakhona bese ufika uyasibuza and then after uzositshela ngokuthi imfihlo zomjolo. Good question. Ngiyayithanda leyo question. Ngingasho nje mina ukuthi ngithunyelwe uNkulunkulu la. Cause bengihlalele laphana yabo. Ngaze nganibona nihleni ikhaphula. uNkulunkulu wangisenda ke wathi angizohlangana nani. Ngasho nje ukuthi mina I'm God sent. Ukuthi namamazi ubhorekile. Akona ukubhoreka lokho. Ukusiza abantu. So if ubona as ukubhoreka wena futhi ngibhoreke kahle ukuthi ngizosiza abantu. Kahle with my past experience angifuna abanye abantu ba-experience lento enga-experience ayizo nto eshoyo lento eyimfihlo. Angifuna abantu ba-experience lento kuma-relationship abo. So mina-ke njengomuntu odlulile kuleyo nto I can vouch ukuthi nami nganginemfihlo. Imfihlo yami ngiyitshela ngopartner wami ngithela azayitholele yena ngabhidla kanjalo into yami naye sengibhildile naye impela. Uyayizwa leyo nto. So siswami isizathu sokuthi ngizelana ukuthi angifuni nomunye umuntu adlule kuleyo nto. Uyayizwa into engishoyo. So yeah, ngicabanga ukuthi ngiphendule kahle. Ngiyakuzwa kodwa nje ngikuzwela kude ukuthi wena njengoba nawe ungasekho kwi-relationship nawe uzobhidliza amanye ama-relationship. Azize ngizobhidliza lana. Sizoqala phansi sisolungisa amaphutha. Angize ngizobhidliza. Wena if uyitshela ukuthi leyo mfihlo izobhidliza. Mhlawumbe uba for leyo nto angeke ayibone ezinto ezobhidliza. Mhlawumbe uzofisa ukuthi niqale phansi. Yezwa into engisho. Mhlawumbe uzofisa ukuthi niqale phansi but mina inhloso yami angize ngizobhidliza la.
wena usungayibhidliza into uma uba eseyitholela yena imfihlo. Kanti if uzogunyuluka mhlawumbe usangayithatha kangcono ebese yaqoqa kunokuthi ayizayitholele yena. Yabo ukuyitholela wena, that's the worst part. Worst. So siswami angizimi ngizobhidliza nkosana. Ubob the builder. Hayi kodwa ndakuva nami kodwa mama lo ngayo. Uyayithola ipoint yamanje. Ngiyithola kakhulu futhi. Siswami ngiyacabanga ukuthi ngizwe kahle. Manje sithini-ke siswami uyini lesifubeni? Akho lutho. Manje yini ukuthathela bona ukuthi ngizobhidliza. Yini nje ngizobhidliza ngani? Ukuthi nje nokuqala kusukele uzucela ukuhlala sikuhlalise. Ya nanginika isihlalo ngiyabonga kakhulu. Kodwa bungashoni ukuthi uze kanjalo. Ufike wabingelela. Ngase ngachaza ukuthi ngihamba naka amakhamera, ngihambe ngikhuluma nama-relationship interviewer abantu abakuma-relationship. Ngichazele kahle, ngichazele lokho nje kahle impela. Siswami khuluma nangubhulalela la yini mhlawumbe ongafisa ukumtshela yona ofisa ukumtshela yona kepha uyasala. Lokho mhlawumbe nakukhona bekukhona yini ngasale sesho. Okay siyaza kubhuti wena yini ofisa mhlawumbe uyisho. Awakabi nakho. Usho? Yeah. Usho? Yeah. Usho? Yes. Nje usho. So. Hayi. Yambo? Anibhekile khona. Yambo? Ngibhekile. Uyashalaza manje. Wena bhuti ayikho into ofisa ukumtshela yona? Ayikho khona manje ngifisa ukumtshela yona. Yeah? Hayi ayikho. Usho? Sure 100%. Anayo imfihlo ngayo. Nisho? Anayo imfihlo ngayo. Because angifuni la base ngingekho. Uyangezwa ngithini? Base ngingekho usuthola sisi noma nawe bhuti usuyitholela ngalelo langa. Usuthola nawe uthi hawu ufihla into engaka bese ngiqala nemphathi ukuthi ukube wangitshela ngalesa sikhathi kukhona umcebisi wayisile sharpshooter. Kube wangitshela ngaleso sikhathi. Sengizize ngayitholela. Angifuni sesifike lapho. Yeah, to cut the long story short, whatever that you have in your heart, ubufisa ukutshela usisi bafisa utshela uGunyulu. Ayikho khona umuntu engathi ndifihlele yena engangako. Ayikho into. Amafoni ayathintwa la ekhaya. Amafoni asinikana amafoni ethu. Bengiyafika. Asiqale manje. Hayi, singatshintshelana khona amafoni nanga. Hayi. Kuba uyavuma, sicela siqale ngiyakho ngentombazana qala. Ngikwazi aqale yena namhlanje. Sengiphethe abafelo yakho. Hayi. Ukuthi so into lena ngathi uyayifihla ntwana. Banansi yami ifoni ungasiboleka yakho si exchange. Uxabanisa njengoba. Usixabanisa nganto. Yini uzosixabanisa nganto? Ngoba nansi yami ifoni alufuna ngiboleke yakhe sibeke apha. Hayi. Ayikho into ezoxabanisa na. Ungamnike ifoni yakho uzixabanisa. Usixabanisa ngani? Ukuthi ufisha amafoni. Yanjola? Ngiboleka ifoni yakho kubhuta iphone. Ngisale sengisho noma sekukhona manje. Khona lokho. Noma ngikholwa ukuthi ngisho sesengisho. Uthethe ke mamele. Uthi akhumbula silapha kwamngani wami. Esibizile kunephathi ePinetown. Wasiphila. Yani khumbula. Yakhumbula isikhathi usuphuze kakhulu. Wahamba wayolala. Kodwa nje sithe sisanda kufika nje sishuthi simphile lokho ecela ifoni. Ethi ufuna ushutha ngefoni yami. Ngasho ngithi kwangasinhloso yakhe le inhloso yakhe kwakuthi ufuna inamba yami ngoba wafaka inamba yakhe wathi angimi WhatsApp sixoxe. Banganaka ke nami ngoba umngani wakho ngam WhatsApp ke lakho ke ephuzisa walala nawe sokuthi phela khona kaye kufakele kona lento oyiphuza nezathu ezithile ke nami ke semengithi sengiza kuwena ngikufica usewuphuzile sakulalisa sahamba ke ngagcina ke isixoxile naye ke
lokhu engincenga-ke Oh, niyajola kahle kahle. Hayi, asijoli. Nenzani? Kwaba yintale losuku nje kuphela. Yalolo suku ekanjani yalolo suku? Kwaze kafika ekuthenini senze into yabantu abathandanayo baba. Abathandanayo. Ngihlalisa kancane manje ngathi ngiyama. Nalala. Ngasho ngithi kwaba into ecethe ithi ayibe kanjalo. Nomngane wami. Ngangizothini Wena wazi ukulala nomngane wami. Yabona isolution ba wena ulala nomngane wami. Wavuka nje wena wa request wangishiya. Yima. La ukhangela yonke indlu wena wawuphi? Awuphi? Sasikhona kodwa sasikwenye Enye. Oh, kushuthi le ibhanga ngapha phakathi kwami nawe. Ndimi. Akukho njalo. Awukho njani? Kunjani? Kwaba yintale sesikhashana. Yeso sikhathi andithi ngibethela ngithetha na WhatsApp. Bengizothini phela bengakhulula ngitshe ngoba usemphiwe mengifuna uyasho ukuthi mengingafuni uzotshela wena. So nami bengikhulula ukuthi ngitshele ngoba umngani wakho futhi akazange phela ngibambe ngenkani nami ngingagcina ngivuyeza umfuno. Asoloko umfuna akukho njalo. Akwanjani xa ungekho kanjalo umfuna kandithi. Sintethela kanjalo. Kona vele akusekho. Kodwa sengisale ngithi angikutshele mhlawumbe uzokwazi ukukhuluma naye. Okay. Yazi bantu ke mntasekhaya ngoba ngisengisa amaphaphu ube ngifuna ukubamba ngesandla ukuba izandla zami nje intombazana engafuna uyibethe ucela ukubenzela nje impilo. Thatha umuntu wakho uhambe naye ekliniki niyocheck ufike uzibona banekujana Kanjani manje? Kanjani manje ngoba ube ngizendoza dla amapilisi mntasekhaya mfumbe ngisa amaphaphu ngithini kuthi ngenze belula. Thatha umuntu wakho uhambe naye no-test. Shukuthi wena ungithelele ngesifo ngafakela umngani wakho shuthi sonke ngizofuna nizibonele nini. Shuthi nawe ubunayo imfihlo vele. Shuthi kahle lihlisa naso u2 ubunemfihlo nami benginemfihlo. Cacela lo wesikhohlisa naso u2. Ubukwazi wena ulale nomngane wakho. Kodwa ukwazi na ukungifihlela into kanje. Bekufanele ungitshele. Buka manje sengigula nomngani wakho sesigula sonke. Yakho nxa ilula nizothatha namapilisi sidleni sonke. Vele soba right emva. Unless ba yini noniwafuni ke nje nizenzisa. Kodwa ngabe umthatha umuntu wakho hande naye. Konxa. Jo. Sis. Wathi ngiqala ngobhuti. Usekutshelile usisifihlo. Ngiyabona ukuphathe kabi unyusela namaphaphu lento le. Uthini solution sakho uzoconfront umngane noma uzoqhubeka nosisi? Ngibanzima futhi man. Inzima. So Benomngane nami benimthembile bengazi ba angahamba ndidle izithende naye. Benimthembile. Nawe siswami uyayizwa le indaba ngithi. Fila kanjani ngale situation? Ngazi ukuthi ngizothi kodwa nje ngizizwa. Kodwa ngoba useshilo ngizohamba. Ngiyo-check eklinikhi ukuthi kanjalo ayikho into engizoyenza. Ngizodla ngamaphilisi. Bafowode. Like I said, babukele emakhaya sijajani, we listen, we don't judge. Ubambela bafu. Cela ukunibuza sini nobabili niyaqhubeka noma siyalungisa ubudlelwane. Mina ngingaqhubeka naye ngoba vele uyagula sengiyagula akaze ngitshela ngazi kodwa ngizokwamukela ukushiwo yini. Bafu. Khomane. Yena ngiyamthanda. Ngiyamthanda kakhulu futhi. Ngisafisa uba naye. Ngisafisa ngoba nje le nto enzekile ngendlela okwenzeke ngayo. Umngane nami ngabe nginezama izinto. Kodwa yena ngiyamthanda. Safuna ukuhlala naye futhi. Yinhle lento enyenzayo futhi. Through all the hardships, through all the heartbreaks,
The only solution is love. Love is painful sometimes, but yes, love is beautiful at the same time. Babukele emakhaya. This is our couple asebekhiphelile imfihlo zabo. I hope you're watching lapha emakhaya ubone ukuthi sorry sis ama relationship kanjani ngaphandle. But otherwise bathe bazoqhubeka ndawonye even though under these circumstances. From me to you, I say do like, do subscribe, leave a comment and hit that notification button as I'll be pulling up on your screen and say what's good, what's happening. It's your boy I see the sharpshooter and I'm out of here. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.